Suza la. Angihlulekanga. Thakathi, uhlula ukuthakathi. Uyaloya wena. Ngiloya nawe. Uyaloya. Hawu. Ngifundiswa Ubone ngani? Dakiwe. Ngidakwe wuwe. Udakiwe. Okusala kusifisa ngiphume noma ungathini. Uzophuma Dad. Uphinde ubuye. Uzophuma. Angiphumi. Umtshela kuthengele iwizi. Angiphumi. Akakuthengeli ngani wena? Angifaki natural. Uyabona natural. Ngikho kohlezi unnatural kanjena ke vele into okuhlala. Umuntu ofundile dala akazifaki zonke lezi. Usafa wasendlini wena. Uyigedlela wena into okuhlala endlini vele. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So ke njengoba sinesihambeni namhlanje na kanjani ikhona lento engayi-understand kahle kwi-relationship yakhe esiyenzeka muva nje esayibona kumuntu wakhe. So ke uzosichazela kubanzi ukuthi ingabe ube wayinde ekhaya namhlanje. Sabona kunjani? Ngiyaphila manjani? Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi igama nesibongo negama lendawo la usokhona. Igama lami nginqobile ngikaSihlangu. Ngisuka eSprings. Oh okay, ukhulele khona. Cha ngikhulelanga khona ngikhulele eMpumalanga. Oh alright. Ngicela ungichazele ukuthi wahlangana kumuphi unyaka nomuntu wakho nihlanganela endaweni kanjani? Umuntu wami ngihlangane naye ecollege. Okay. Masihlangana ecollege it was 2019. Sasifunda sisonke kumnandi sahlangana sinezingane esikhuluma. Oh okay. Yebo. Ish, naphasana kanjani i-relationship isanda kuqala nasekuhambeni kwesikhathi bekunjani mhlawumbe bekusafana noma kwashintsha senijwayelene kakhulu? Ekuhambeni kwendlela beku right kumnandi zenzeka zonke izinto ezenzakalayo. Kodwa nje uyazi ku relationship akuhlali ku level. Yes. Kunama ups and down. So ngabona nje ukuthi samuva sohlala ndawonye. Okay. Ngamuva from Mpumalanga to Springs ngahlala naye. Oh okay. Ekhaya the time kade usuka wathi uyapi? Ekhaya ngasuka ngokuthi ngesikolweni mangifika esikolweni ngathola umuntu mase ngithola umuntu sahlalisana masihlalisana wahamba wokhokha. Oh okay, umyeni kahle ngisho kanjalo. Okay. So ekhaya bamamkela kanjani? Mhlambe ukubona uthola ukuthi umuntu uyamthanda kodwa uthola ukuthi umndeni wakho is not make sure. I don't care. I don't care. Ngempela ngiyamthanda mina kathanda umndeni wami. Yes, ufuna mina owami. Okay. Utheni nabantwana bangaki? Abawu2. So ke kwenzekeni usoleni noma uboneni noma uzwe ekuthiwani wase uthola ukuthi ngeke lo muntu ngathi konke sebhizi naye engayazi. Angizwanga. Ngibona ifoni nje iyaphithizela. Ayihlali phansi. Isiphithiphithi nje. Kodwa ngasola ukuthi ikhona into ekhona efonini. Wangena. Ngangena. Uficeni? Heish. Anyanisi. Wachopha waje wakukhalisa. Wangikhalisa. Ngayithola into bengifuna. Yo. So mhlawumbe ngabe ubamba ku-WhatsApp noma kwi-gallery eyithombeni mhlawumbe ama-video. Nokwenzeka ukuthi ahamba yophuza mase ebuyile useplugini ifoni uyayibeka nje. Akhohlwe nje. Ayibamba kanjalo. Ayina password. Ikhona ipassword. No uyayazi. Uyitshela ukuthi ngiyayazi ingane ngitshelile. Ungakanani kanti umntwana? Una 5 years. Oh sebudala lo. Semdala. Sho. Manje ke mawufika ke khona usuyakhala ke. Mhlawumbe ngabe wakhalela phambi kwakhe noma wasulinya imbezi wamlinda wazi wavuka ebuthongweni wasuveza ukuthi okay into lapha ya esiphithipithini ngiyayazi. Ngamlinda kwaba yilunye usuku. Oh okay. Waye emsebenzini. Ngisho siyabhala ku WhatsApp awubaba uhambe njani emsebenzini usufikile umzimba unjani. Sengiyamtshela ukuthi hayi baba ngibonile phela sengiyazi umnakwethu. Umnakweni kanjani? Ngithi into esefonini yakho sengiyayazi. Ngamsendela inamba kwi-view once. Ngathi awuyazi le number. Wathini? I'm sure vele wavala idatha waphuma kuwena. Wenzani? Wathini? Izokufica le ngificile. Wathini? Akashongo lutho ayisokhuluma mangibuyi. And then wabuya ke ekhaya ke ntambama. Wabuya ekhaya ke ayisobe sikhulume cha asizukubuya sikhulume sikhuluma manje. Funa iphele. Sure.
Mhlawumbe uyaphika noma uyavuma uyaxolisa. Uyaphika kodwa uyabona nje uphika eqinisweni ukuthi le nto iqinisa iyaphila lento ayiphikayo. Yo. Ngizela ubulungiswa ngithi asiyifonele le number ngisho ungisa le nale. Ngcono sivele sifone. Asifone sibuza ukuthi sisi okanye bhuti mawukuthi ubhuti sicela ukwenza i-meeting. Vele kuhlangana. Vele kuhlangana nje kukhulunywe. Wavuma ukuthi uyenziwe ukhole. Akavumanga. Wabaleka. Sure. Manje lokho iyakudla lento le mhlambe wabuyela ekhaya noma ikudla nje vele ula endlini eSprings nihlala nonke. Ingidla ngila endlini sihlala sodwa. Awunakhamba. Anginakhamba. And angiyindawo futhi. Angizokhamba ngihambise umuntu. Mhlambe le number le njoba wawusunayo wafona usuwedwa ubaba sesemsebenzini wakhuluma nosisi noma wavele wayicima nje leyo nto emqondweni wakho. Angikwazi ukuhlala ngafona. Wafona? Ngafona. Wathini usisi? Hayi sisi kunjani ngiyaphila. Yazana ukhuluma nosisi othengisa uEvon. Okay. Ungathanda uku-order. Hayi ngathi hayi man direct nginikeza ama direction location. Sizodibana uthole incwadi uorder. Yes. Wasend direction ama location. Walibangisa khona. Ngiyadayisa ngisho. Washona khona. Ashona khona. Ha, wenzakalani? Ngiyabuza. Ingabe uyamaza umlisa na? Sho. Wathini usisi wabantu? Ngiyamazi. Hawu. Umuntu wami Kusuka nini? Hawu, suka nini? Hayi ngathi hayi okay ngusisi wakhe. Ngusisi wakhe ngiyabona nje ukuthi ubhuti usemathandweni mayibe ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Asifuni maqala phela. Usisi wakhe. Usisi wakhe. Hayibo. Hawu, lomnyeni unjani engachaza entombini yakhe ukuthi hayibo nginomakoti noma nginengoduso noma nginonkosikazi. Bathola netshwaleni phezulu ukuchaza njani? Matshwaleni. Sekuplagiwe. Sure. Uplagile naye ugela uplagile. Lapho ufika uthe wena uthengisa uAvon. Mawufika khona ukho uAvon awuphethe. Ngiphethe iphepha lona. Iphepha lona ngiphethe. And then usuzomtshela ukuthi usisi wakhe kwaphelela lapho and then wasiwahamba. Ngase ngahamba. Mawubhekile usisi indlela amchaza ngayo ubhuti wabantu njengoba ethi umuntu wakhe nje uzwakala elimini lakhe lokuthi ngalendlela ukuthi ulo bhuti lo umbona umnyeni wakhe ngelinye ilanga noma umuntu nje wasematshaleni ekuphelela lapho. Yena uyambona nje ngathi ungaba umuntu wakhe inkosi yami. Ngokusemthethweni. Yo. Ithi ngivele ngimlande ngoba ngifonile njengoba usinikeza inamba yakhe ngifonile ngamcela ukuthi akasondele and akanqabanga shem ukhona. Ngicela ukumlanda nixoxisane senibonana nje ubuso nobuso. Hayi kube kuhle. Ngiyacela lena. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke udadewethu uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi angase akwazi ukuphendula yonke imibuzo esingase sifise ukuthi simbuze yona. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Mina ngumama Mtolo ngwakandlela. Ngicela ukwazi nawe. Ngumandisa waMakhabani. Makhabani? Yebo. Ubuya kuphi? eDandi. Oh, eDandi. Uyamazi usisi enhlanayo? Ngeke ngambona. Umbona kuphi? Khona la sahlangana khona nje wathi udayisa ama products. Oh, okay. Ukhona mhlambe enye into akubuza yona nje engahlobeneke nama products. Enye nje sicela mhlambe ngenze usinakhuluma ngayo. Wangibuza nje ngosifiso. Ubani usifiso? Usifiso umuntu wami. Oh, okay. Naqani ngithandana? Last year ngoDecember. All right. Okay. Ngicela umuphe isikhathi sakho umlaleli ukuthi yini la ukuthi ayixoxe nawe njengoba ekubizele la ekhaya namhlanje. Okay. Ngiyabonga. Ngicela usikhulumisane naye. Sawubona sisi konje uthi ngobani? uMandisa. Awumandisa dad. Yakhumbula sahlangana. Ngiyakhumbula. Namhlanje ngibhaleleke ishow ethi umfuna nomuntu wami. Yakhumbula ngizokubuza ngosifiso. Ngathi ngudadewabo. Ngathi ngidayisa ama perfume. Angiyena udayisa ama perfume.
uSifiso umyeni wami. So ngiyabona nje efonini uyaphuma uyangena. Oh, Ngicalene nokuthandana, nihlangane phi? hayi sahlangana epubini. Angizwanga? Epubini. Nahlanganisa ubhiya nje. Shuthi phela. Mshuthi phela uship ngaleyo ndlela. Ngobhiya nje wodwa. Ususe emathandweni. Kusho ukuthi kanti wena Ubeshilo, akufuni wena lokho. Ubeshilo ukuthi unengane nonkosikazi. Ubeshilo ku. Akangitshelanga. Awunendaba. Awuhlangani. Awuhlangani futhi. Uzimisele nje ngokuqitha yonke into. Angichithi lutho mina. Wenze njani uyakha? Ngifuna lokho ukufunayo nawe. Angikufuni mina ngikhona, ngikufuni ngikhona. Wawufunani kuye? Akukufuni mina ngikhona, wena ufunani kuye? Uthini yena mongibuza? Uthi umuntu nje umahosha amthole ebhiyeni. Kusho ukuthi ke angathi sekuphendulile. Awuyithola ngipendulo. Awuwe. Awunayo namahloni. Ani? Angalitholile impendulo nje. Okudayisa nje ngomzimba ngebhiya. Ukufuna thini wena? Umhlobo muni? Umhlobo muni? Ngilokho yikho nawe. Okuyini? Uyini wena? Uyini wena? Ngilokho yikho. Okuyini? Oyilokho yikho nawe. Umfunani nje uSifiso nje ubaba wenganyisa. Ukhokhe nokukhokha bese shilo ku. Ubese shilo ku. Uthi ngunkosikazi angiyena nje ugirlfriend. Akasho nakho la ngihlangene. Uzohlangana. Angihlangene. Hawu uzohlangana sisi. Kuphi? Khona. Uzohlangana kuphi? Ngenaphi mina lapha? Uzongena. Kuphi? Ngithi ngifunani? Ngihlangana laphi mina nawe? Uzokhetha ukuthi uyayihambela okanye ngegogoma wenu. Uyokwenzani? Miyosusa wena lesicalekiso, isicalekiso phela. Isicalekiso kuphi? Wena isicalekiso wengeke ashiye wena. Etoilet. Ngihlala etoilet, ngidlela netoilet. Uma eceda bese uyabuya endlini. Uyabona ukuthi uyalazi ikhaya lakhe. Ungalalela uSifiso wena izinto ezikhulunywa uSifiso. Umyeni wami ngihlale ngamlaleli. Yikho ke yini lezi ejabulela 1000 mina. 1000 lutho dali ifoni yami. Lutho. Uyangiphendula nokuphendula. Uzwa lokho ukutshela uSifiso wena. Ulalela indoda yokushiya endlini. Ayisoze yangishiya. Ikhokhile. Mameli ikhokhile. Okusho kona uthi unkosikazi. Ukwenza stupid ngoba Lutho dali. Yiso. Hawu uNkulunkulu omshebe. Ufonela omunye umuntu qamba manga uthi udayisa ama products ngenxa ukuthi ufuna ukubona nje. Bengifuna ubona lesithuphethe singuwe. Ufake nebhluko nje awubuke. Ufuna afakeni? Ngifakeni. Ngicela ukubuza la Mandisa, i-relationship yakho no baba uSifiso uyayibona mhlawumbe iphela muva nje noma into oyibona semshadweni about uSifiso mina ngiyamthanda kodwa angisho ukuthi sizoshada. Okay. Angisho ukuthi sizoshada. Kodwa ukuthandana khona siyathandana. Mawusuwazi ke ukuthi unonkosikazi. Akunankinga, ngizoqhubeka ngithandane naye. Mina kangitshelanga lokho ukuthi unonkosikazi. Angithi unkosikazi uyoyiphejele. Waze wathola ukuthi ngikhona ngoba uyiphejele yena. Mina ngikwazi konke lokho. Usazophinda aphike futhi mawukuthi ngiyambuza. Usengaphika ethi hayi mina angiyazi lonto leyo. Ngizolalela lokho akushoyo njengoba naye kuye eqamba amanga ethi uhlangana nami kuphi. Manje manibonana nibonanela kuphi because I'm sure akasho ukuthi uwoze endlini yakhe ngoba uyazi khona unkosikazi nezingane. Nihlangane laphi nje? Sometimes ukuyeza la ngihlala khona ngesikhathi sihlanganela komngane wakhe. Kamngane wakhe? Kuphuma umngane. Kuphuma umngane. Okay. So manje kusuyazi ukuthi unonkosikazi. Yes, akazange zakutshele njengoba uchaza ukuthi awuzange utshele lutho ngalokho but nanku useyasho ukuthi ukhona. So ngalokho angeke uzuthathe nje sinyathela thizeni. Umuntu ozongitshela ukuthi akasangifuni uye. Unkosikazi wakhe noma engakhona noma ngabe ngekho noma ngabe ephesheya noma ngabe la angihlangani mina. So mawutshelwa uye uzokuzwa. Lokho sengakuza mangitshela yilo muntu owathi uyangithanda hayi inkosikazi wakhe. Singamfonela. Akunankinga. Ayekho emsebenzini manje? Cha. Uyavuma singamthola. Oh okay. Ngiyacela sifonese.
Akababambi no private number. Asazi. Welcome to voicemail. Sasiphinde simzame nje ukugcina. How about simfonele ngefoni yakho? Okay. Ngicela usifonise unayithani? Okay. Usondezela kwi-mic. Hello. Mbelani, ngisacela ukuthi ufone ngesinye isikhathi la ngisabambekile. Oh, okay. Eish. Asinayo inqubekela phambili manje because busy and ngesilokho simphoqelele because uyachaza ukuthi matasa. So siphetha ngaliphi? Ngicela ukwazi nje esadini lakho ukuthi uyazibona uphuma kwi-relationship noma cha. Ayike nje ngize ngiphume kulo relationship leyo ngoba ngishilo nje ukuthi uye ozongilahla ngitshela ukuthi hlukana nami. Uyabona ukuthi unaso isikhathi sami ngoba nefoni yami yakwazi ukuyiphendula asho ukuthi usebusy. Kusho ukuthi isikhathi sami unaso. Akukho phela illegal ukuthanda umuntu womuntu. Ukuba akukho emthethweni ke mhlawumbe ngabe sengiyaboshwa. Manje ke angizubuzwa ngesalukazi somkipito. No, uthi umyeni wakhe. Hayi bakipitanga. Kulungile akithi naye uyangisukela ngitshela ngamabhluku nani notshwala ukuthi ngiyiwa night stand. Nangu kumyeni wakhe. Ujabulisa one bucket wase KFC? Yebo. Shwele. Ujabulisa yiwo. Anganawo ujabulisa ukuthi uhleli lapha. Angihlalanga sisi, angihlala ngudokotela. La lezo inkomo lezo. Ngudokotela mina dad. Ngigijimiselani pho? Akumgijimiso wami nomyeni. Ngigijimiselani pho? Eyami le ndoda. Selani ke yakho. Shuthi wazalwa nayo. Shuthi uyisikorobo sakhe. Kushuthi eyakho. Makezwe nje inkanuko njengasile. Makezwe nje inkanuko engasile. Shuthi wazalwa naye mawuthe yakho. Sengikhulumela ngenkanuko njengasile. Hayi asazi ke ngenkanuko. Yesikhashana. Uwabambelani amakholi. Uyabona udesperate. Desperate. Udesperate. Awufonele wena, ufonele ngani wena? Ake ngize ngiprove kuba ipoint. Ngeke ngiprove kuba ipoint asoze. Awusalanga. Asoze. Uzophuma dad. Uzophuma ngizokukhumbuza futhi. Ngiphuma kuye. Mhlawumbe yimina ozobe ekhumbuza wena. Lutho dad. Wazibani? Mina Lutho dad. Ngamphiwa uJehova. Yajabula. Wathi ekhanda abantu wayesenikeza abantu. Yawaza wajabula. Awu ngamkhandela uJehova nje ngamcela emsamo. Mhlawumbe wamiyela kumaweni. Lutho dad. Umaweni ngizokukhombisa umaweni. Ngizokukhombisa umaweni. Yini? Uyokhipha wena lesiqwaqwa. Sizobona. Angiphumi kusifiso. Uzophuma uzotshelwa yena hayi mina. Uzomane kuphume wena ke. Alutho dad. Bahlulekile. Ubunamba bani? Ubone ngani? Ubunamba bani? Ubone ngani? Eyami le ndoda ngiyamazi. Ngiyamazi eyami le ndoda. Eyami. Uyathakatha. Eyami. Ubone ngani? Eyami. Ubone ngani? Ubone ngani? Usuhlulekile usuza la. Angihlulekanga. Thakathi. Uhlula ukuthakathi. Uyaloya wena. Ngiloya nawe. Uyaloya. Hawu. Ngifundiswa Ubone ngani? Dakiwe. Ngidakwe uwe. Udakiwe. Okusala kusifisa ngiphume noma ungathini. Uzophuma dad. Awulamafu uphinde ubuye. Uzophuma. Angiphumi. Umtshela kuthengele iwizi. Angiphumi. Akakuthengeli ngani wena? Angifaki natural. Uyabona Natural. Ukho kohlezi unatural kanjena ke vele into okuhlala. Umuntu ofundile dala akazifaki zonke lezi. Usafa wasendlini wena.
Uyigedlela wena into yokuhlala endlini vele. God will deal with you. God will deal with you, my sister. God will deal with you, my sister. Khululeka. Khululeka. Usangene la ekhanda. Kasho ukuthi usangene wena. Konke lokhu kuyahlangana. Kodwa uma wena kuze kuhlangane sizoyisizayo. Awukho right la ekhanda. Awukho nje right. Bonakala le hairstyle yakho. Isangene. Bonakala igoda lakho. Mandisa, ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho, ngiyabonga ukuthi usihloniphe wagcina ngokufika. Ngiyabonga kakhulu, ngiyacela umkhululekise. Ngibuke lapha ekhaya, Mandisa uyala. Uthi akayindawo and angazi mina ukuthi kuyogcina because uyazi indlela akhuluma ngayo ukuthi uneshow ukuthi usifisa uyamthanda. Kodwa ke asazi ngala umama ngala uyachaza ukuthi naye akazoya ndawo ngamana kwenzeka okwenzakala yena kayindawo uthi uyamazi umyeni wakhe ukuthi uyamthanda unesineke naye and nginethemba ukuthi ekhamba nesikhathi kuzogcina kulungile emshadweni wakhe since ewumakoti ngokusemthethweni. Ngiyacela usingakhohlwa ukusubscribe, like, ushare, mina ngithanda kakhulu. Bye. Is there Black Life TV?